Angeke iziphele le nto le. Tawuhlala kunalenye fight emva kwaleni. Nalomunye futhi umuntu longcono ukulwa naye. Abantwana ngicela amabhani. Abona ngathi amabhantwana ukuthi awuyina lama fight la. Emaginge kunetimbala abasebenza ukuthi sinayo bakhona kuyina ntwana. Nakusiyacaba la ukuthi okhe bekanokuyo. Yabona uma ngithanda qobo Dumisana. Doyeka fight impilo ethethanga ngetiwe. Udeserve kulwa nebantu laba professional yo. You are really good. Uma utoqhubeka ulwe timbi leti ngaphandle kokusebenzisa amabhandi ngeke wawina ngifuna ukukhohlisa utawuya le kwagoqa nyawo ngisho kolusa amadada abakhuluma ngenyanga lenkulu basongi bafika bafike lapho baphethe amabhandi wabo shaya umube ngachakeka inhloko yebo madoda yebo Awu ungalwa kanjani ubushisa kodwa uconze ukuthini mathi ngiyasheza no mana ngisho leni bokuthi utawubamba amabelo wabafati ngaphambi kokuthi ulwe ayifuneki asingendi lutho nje thina